Kwenza umanqele awumanqele oshiso nasezulwini asithathele nje ingane izosixhwaxhwaza nje ekhanda lami ingane nje isithula ugogwayo ithole nje ithozi layo lokuthi izodlalela kimi umanqele uzoyidila ayingixhaphazi nje sicabanga ukuthi ithola uNkulunkulu umanqele akadlali futhi izonifa beyiphaphanisa ngale ngane uyayixhaphaza. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So uwelile Mchunu usephendule uMahu after uMahu embize ngesipakpaku. Uyamazi-ke nawe-ke akathintwa lo mama, washo yonke into, wambiza wamthuka nje. Sekubuhlungu-ke kodwa mase kuza ngakuyena, yena ayesathuka uMahu wathula. But mase kuza ngakuyena yena uyakwazi ukuthi aphendule. Sambe-ke siyomlalela ukuthi ubheda uthini-ke lo mama. Uma ukuthi uyaqala nokuthi ufike la, ngiyacela ukuthi usimeshe leyo subscribe button ukuze ungaphuthelwa amavidiyo afana nalawa asike sishone khona-ke. Wazwangiphaphela uMahu, cha wazwangiphaphela bo. Sengaze le ngane ithi mina nje ngisipakpako. Isiyuklama ngayiphi indlela engazi izenze ngathi nje into nje yona eshile. Ushe kuphulile bathi uMahu ingiqinela lana. Ayazi angiphaphela into engaqokileni. Kodwa wasakwenza umanqele awumanqele oshiso nasezulwini asithathele nje ingane izosixhwaxhwaza nje ekhanda lami ingane nje isithula ugogwayo ithole nje ithozi layo lokuthi izodlalela kimi umanqele uzoyidila ayingixhaphazi nje sicabanga ukuthi ithola uNkulunkulu umanqele akadlali futhi izonifa beyiphaphanisa ngale ngane uyayixhaphaza uzoyiwola ayiwole ayikhamse we-orange ayishiye iwohloke njengombili ohlozwe yilanga lonondindwa lo manqele lo anasi isikhathi sokudlala onondindwa umanqele nentombi ake straight kabi lokhu nje uze uthi uhambe eyishamela abantu athola amavuwazi ngakho uzokulaxaza akungiphaphele nje sicabanga ukuthi sekuthola indoda ngomanqele lo ya entombi ezinhlaba umanqele omama bapuphu hayi lokhu kushiya lokhu bantu nobuso ngathi beshayina ngoba nobuso beshayina nje phaphela kimi amahla adonsekile lawo. Sivala lapho-ke ividiyo yanamhlanje siyibeka ungqi, but mina-ke into engiyibonayo nje kulo mama ukuthi angazi noma uyamthanda yini umthandeni ufuna i-attention yakhe, why njalo nje mekhuluma ehlezi efake igama lamthandeni. But-ke nawe kungakhomenta-ke imibono yakho-ke or mhlawumbe kuwukuthi mhlawumbe uyifeni yakho uzani ingakho ehlezi ethi umthandeni, ngeke sazi. Anyways-ke I'll see you in the next video, bye.